Wow bashana kushubile bashana bathi more money more problems bashana ngoNovember bashana abakazidlodlo bethole itip off bashana basha umthangala bashana bakukhala ngaphakathi kaMamkhize bashana athethe bye bashana uMamkhize umuntu ufithi bashana wakhuluza ngesilevu phansi bashana bashana kwabanda ipayipi ekhanda kwathiwa yi wena umntana kaFlorence usamukwenzani sabazi umqaka bashana zabe zimxavunala ngemuva bashana lezi zakazidlodlo bashana ngephindu bashana ijistring yakabhabhiri bashana bantata ngobhozo umephuza shwapeni bashana kwaphakama idasti ka 1992 bashana kwamshubela bashana uMamkhize bashana watholakala nensavunsavu yeyihlokohlela zeyibhamu bashana ungafunga ukuthi umshana wayovula iarmy bashana bashana ungafunga ukuthi umgqugquzeli wezempi bashana zamkhalela kanjalo amasongasigonyela bashana kamuva ke bashana uphenyo liyaveza ukuthi angathi lezo ikhali ziphilonga kwinkunzumalanga yeTycoon lamathenda bashana le trend ayinsukwini uVusumuzi bashana Kats Matlala bashana ukuthi kanjani akwaziwa bashana usaphenywa bashana inkunzi yodumo le uMatlala bashana otheme boshwa kwashukuma bashana kwaxoshwa abantu emsebenzini igenge ye-task force bashana kwakhona nababoshwayo kwashuba kwacaca ukuthi bathinta abangathintwa bashana ngisasho namanje bashana ngithi umfoka Mkhwanazi inkwale yenkosi inkunzi enkunzini bashana uqhamuka vinjwa bashana angazi uyovinjwa ubani ngoba uyena wakazidlodlo bashana ngoba kuthiwa uqhamuka vinjwa uvinjwa bakazidlodlo ngoba sebemthela inselane bashana cha Khizo ngiyazi phela ntombi ukuthi uzalwa zigayigaya amagerila kodwa phela manje uzele futhi usugogo manje umuntu ozeleke Mamkhize akahlukani nomkhuleko akuguqe ngedolo nje inkosi yami inkosazana uthi nje inkosi ngicela ungiphe ukuthula sekukuningi manje Mamkhize uwedwa ntombazane ukuthwele ngeqoma usizi nokuhlupheka kuzobhekana nawe akukho ukubambisana ezweni bashana isaso sholonto bashana